naninzozo Amen. ukuthi yethiwe yini uNkulunkulu yaconfirma noma iconfirmation ukuthi uNkulunkulu lokho akushilo. MC khulumile okuningi usichazile izathu sokubonga. Mina ngeke ngisasichaze ngoba nami bengizosho ngikusho ngokubonga, but ngeke ngisasho MC uchazile konke. Mina sengizovele ngishumayele straight. Sisijabule uqala ufunde. Joshua chapter 3 from verse 11 to 14. Amen. Psalm 124 verse 1 to 8. A song of ascent of David. If the Lord had not been on our side, let Israel say. If the Lord had not been on our side when men attacked us. 3. When their anger fled against us, they would have swallowed us alive. The flood would have engulfed us, the torrent would have swept over us. The raging waters would have swept us away. 6. Praise be to the Lord, who has not let us be torn by their teeth. We have escaped like a bird out of the fowler's snare. The snare has been broken, and we have escaped. 8. Our help is in the name of the Lord, the maker of heaven and earth. Amen. Exodus chapter 13. Verse 21. Asifunde nje verse 13 kuphela. Xa sisidumisa sibongile izwi lenkosi. Ngizokhuluma ngoholo. uJoshua simfundile uthi umphosi sihlama umfunde umphindi verse 11. Uwela iJordani phambi kwenu. Uzokhuluma ngoholwa, khuluma ngohola, holwa nokulandela umphongolo kaNkulunkulu. Uma ukhona omunye umzalwane, omunye umuntu ngoba umbhala ngazi ukuba kumzalwane ngoba kumuntu nje. Wathi kuna 3 type of knowledge. Wathi kunolwazi olutholakala esikoleni. Umuntu ongazange esikoleni angeke abalithole lolu lwazi. Amen. Ngoba akayanga esikoleni. Wathi kunolwazi lokulandela. Umuntu ongazange aholo, umuntu ongazange alandele angeke abe nalo lolu lwazi. Wathi khona ulwazi lwesithathu, ulwazi lwezinto oyithola ngenxa yokulandela izingozi, ama-challenges noma zonke izimo ohlangana nazo mawulandela. Umuntu ongazange alandele angeke abe nalo lolu lwazi.
ngolwazi number 2. Ulwazi lokulandela. iBhayibheli lithi uMose, uNkulunkulu ethi uMose akakho umphongolo. uMose njengomholi kaIsrayeli. Angazi uzwayo ngathi imakhemba ngumsini noma ngikhuluma kahle. Angis right. Ayithi shingayenza okay. And then uNkulunkulu mayethi uMose akenza umphongolo. Wathi Moses yenza umphongolo. uNkulunkulu wamtshela wamnikeza imaterial yonke ezokwakha umphongolo. Mayiqeda uNkulunkulu wamnikeza ama-measurements ukuthi lo mphongolo uzoba ngakanani. Wawakha uMose wathi mawusuwakhile lo mphongolo khona izinto azoyifaka phakathi emphongolweni. Emphongolweni number 1 kwakhona isinkwa esasinezo zithi iBhayibheli inezo zasikwa it's mean kwangama-slice esinkwa ayafaka uMose kwathiwa ngawafaka phakathi emphongolweni. Ayameleni lama-slice esinkwa na noma lezi nezo zesinkwa zayimele ukuphila. uJesu wathi okhokho benu badla imana ehlane bafa, mina ngiyisinkwa sokuphila. Number 2, wathi uNkulunkulu kuMoses ufake imani okuzoba nezihlonti zomlilo. Izihlonti zomlilo zayimeleni na? Zayimele izwi kaNkulunkulu. Uma uNkulunkulu David uthi izwi lakho Nkosi lisibani nokhanya endleleni yakho. Wathi uNkulunkulu faka lezi zihlonti zomlilo zibakhaphe bephakathi emphongolweni, ufake newayini elalimele igazi likaJesu. Wathi uNkulunkulu ufuna amadoda angcwele azothwala lo mphongolo. Wathi uNkulunkulu ufuna amadoda wathi wenze izinduku ezi-2 abazokwazi ukuthwala ngawo. Omunye ahambe phambili omunye ahambe ngemuva bethwala lo mphongolo. uNkulunkulu wathi bese ufuna lamadoda azothwala umphongolo. Akubanga amadoda angcwele ngoba uNkulunkulu ungcwele. Kwakuyini isiboniso salo mphongolo? Wathi uNkulunkulu umphongolo uzohamba phambi kwenu. Wawumelene umphongolo. Wawumele ukukhona ipresence kaNkulunkulu phakathi kwawo. Wawumele uma behamba endleleni uNkulunkulu abahole ngoba umphongolo wawuwela phambi kwabo. Wawubahola. Okwabo kwakuwulandela. Amadoda athola umphongolo. Lo mphongolo uyipresent ubukhona bukaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu phakathi ngoba uJehova sekushe ngakushiya lokho. Wathi uNkulunkulu Moses uma ngifuna wathi ubeke isihlalo somusa phakathi emphongolweni. Wathi uNkulunkulu Moses makune isihlalo somusa wenza amakherubi. Amakhona oma-4 omphongolo kube ngunamakherubi. uNkulunkulu wamtshela esathi Jehova, Moses ngizohamba ngiphakathi kwenu. Wathi uNkulunkulu uma ngifuna ukukhuluma nawe ngizovela ngisemphongolweni. Uma ungekho lo mphongolo akake ngikwazi ukukhuluma phakathi kwenu. Ma ungekho lo mphongolo kini nizoba buthakathaka njengezinye izizwe. Noma isizwe esingenaNkulunkulu niba isizwe esingenalutho. Wathi uNkulunkulu uma ngifuna ukuvela kuwe ngizovela ngiphakathi emphongolweni. Funakala amadoda angcwele azohamba phambi kaIsrayeli. uIsrayeli kwakukuthi kumele balandele la madoda. Uma ihamba phambili ngomphongolo uIsrayeli angafanele ahambe phambili noma ahambisane nawo.
kwafanele awalandele amadoda omphongolo ahambe phambili amhole uIsrayeli alandele. Yini uNkulunkulu athi uIsrayeli akahambe phambili? Kuyisimiso sikaNkulunkulu ukuthi ibandla liyohola. Amen. Angoba lamadoda athola umphongolo na? Angoba lamadoda ahamba phambi kaIsrayeli namakhosikazi okumele noma uNkulunkulu efuna ukuvela ebandleni avela nabo. Sezona bazalwane. Amen. Sithe sibe Thanksgiving. Amen. Siyabonga. Sibonga ukuhamba endleleni. Sibonga uholo endleleni. Amen. Ngibuke abanye abayibukayo lokhu ngase Faith Mission la ku Facebook. Babone how many churches abene pastor appreciations money. Ngisho region yethu ngawabali bekhona leli bandla naleli bandla lokuyi region yethu baposta besine pastors appreciation. Ngabuka se KZN, ngabuka waseMpumalanga. Bayabonga. Babonga uhobo. Uthi uNkulunkulu khona amadoda athola umphongo. Amen. Ahamba phambi kwethu. Kumele ukuthi sibonge amadoda ahamba phambi kwethu namakhosikazi. Nayintombi nensizwa esisiholayo. Kumele sibonge uMdlamini noMdlamini ngoba yona virgin carrier. Yebandla. Ibandla likwazi ukuqhubeka ngaphandle kwa-vision care. Ibandla likwazi ukuqhubeka ngaholo. Ngoba ibandla fanele lilandele. Aliphutuzela kusuthi thina sakhula kwagitshelwa amabhasi angabikho amakhumbila ayingekho ngempela amakhumbila. Thina sikhule kudala abana bakhule kudala. Kwagitshelwa amabhasi. Inkampani zamabhasi akumasigibela amabhasi thina yithi mayisilate ibhasi ngijahe emsebenzini manje khasikoleni vele lo lemuva suke lo la phambili loku basuke kuya wonke umuntu emnyango. Sasibiza ukuthi utheleweni. Makho utheleweni ebandleni akekho utheleweni. Ibandla liyahola. Amen. uNkulunkulu wathi umphongolo awuhambe phambi kwakho. Wathi Joshua batshela ukuthi umphongolo uhamba phambi kwakho. Uthi uNkulunkulu ma inyathelo zabantu abathola umphongolo zingena olwandle. Manje incathulo zabo zingena olwandle, ulwandle amanzi ayevuleka. Amen. Bangawavula amanzi. Ayivulwa ulona bahamba naye. Amen. Ngoba bengahambi bodwa. Jesus. Uthi uMkhostat athi lovulela ulwandle. Lofuna wasehlela emuva. Athi bangahambi bodwa. Hallelujah. uJehova wayephakathi kwabo. Amen. Lithenye izwe funda usisinyakalo. Lathi uma wena Nkosi Yes. bawungekho. Hallelujah. Ngabe safa endleleni. Bathi bakuzama abaseGibhithe uFaro nempi yakhe bezama ukulandela bangene abuye amanzi. Amen. Baba ngenawo uNkulunkulu. Yes. Khona ulwazi Amen. oluthola ngokulandela. Amen. Mawungazange ulandele Yeah. angeke uthole. Hallelujah. Baba ngena olwandle bangena uNkulunkulu. Afika amanzi abathatha onke abakhukhula nezigqoko zabo. Amanzi abaphosa ngabo. Ngoba behamba ngaphandle kukaNkulunkulu. Makasho njalo uIsrayeli. Uthi uma wena Nkosi bewungenathi. Ngabe sifile endleleni. Nalapho basivukela baba. Uma befika la emfuleni iJordani. Bathi mabebeka kusho lokubazalwana. Ziningi izimo ezimendleleni yebandla. Ibandla linamasizini. Njengoba ubona yonke into inamasizini, ibandla linezikhathi.
Uma ibandla lifaceane nesimo esithile, akumele ibandla lime. Ungacabanga abazalwane abamiswa izimo noma ngabe siqondana nawe wedwa. Ungemi. Amen. Mawuhamba noNkulunkulu, mawunolwazi. Nokuthi ahambe ngawamandla khona umzalwane oshilo. La ngisazi ukuthi banathi akusebene sikho kwethu, asenzanga ngawethu amandla. Wathi uNkulunkulu akusikho kwenu ukulwa kulempi. Wena kwakho ukulandela. Uma isimo simile phambi kwakho noma phambi kwebandla, noma phambi komndeni wakho noma phambi kabani, ungena. Isimo sona sizovuleka indlela. Indlela amen. Indlela izovuleka. Kunesimo, but there is a way out. Uma ungena emomoya noma driver abayazi, kunendlela yokungena uma usuphakathi ukuduza mona. Akeke uphume ngale ndlela ongena ngayo. Bathi abazalwane babewelcome abazivakashele. Bathi into ongena uyiyo awuphuma uyiyo. Awungeni ngale ndlela ongene ngayo. Uyangena. Uthi uma ungena iyodwa exit. La phakathi emoto khona amashop, khona imoto ezibhakile, khona nani. Kodwa ikhona indlela yokuphuma. Bese mawulandela amasayini ungaqapheli. Ungazange wafunda amasayini endlela. Angeke ubone ukuthi kufanele ngiphume. Uzophambana nazo izothi ziza wena. And that's the wrong thing. Ukufa lo ngoba zizokuphayisa zemoto ufe. Limalela imoto, limaza imoto zabantu, ulimaza abantu or ubulala abantu. Noma isiphi ikhona indlela yokuphuma. Ikhona indlela. Ungavinjwa isimo. Ibandla lingamangazo isimo. Khona umhlabelelo uthi ngisangena la. Oh, kuthiwa. Oh, ngene ona. Ukuthi uJesu uze ayikho inkosi eyatshela. Khumbula phela abazalwane uma abanye bafika enkosini uHerodi bethi bazobuza indlela. uHerodi wathi hawu wamangala naye. Ngabe khona inkosi esizelo na. Ungalandeli. Kodwa lithi iBhayibheli ngoba umbiko oqala wafika kubelusi. Ukuthi kwathiwa ingilosi zadumisa zahalalisa zathi udume emhlabeni phansi nasezulwini phezulu ngoba usazela uKristu Jesu. Why umbiko uyabelusi iqala? Why mayanga abakhosini?
incwadi yaseKorinte ufuna ukukhuluma abantu bangaqondile ukuyifunda. AbaseKorinte bokuqala lesifunda chapter 13 verse 10. Angazi ukuthi ubani ufunda masiyani any language. 1 Corinthians chapter 10. 1 Corinthians chapter 13 verse 10. AbaseKorinte bokuqala chapter 13. Ngichaza le ndaba ngilandela indaba bazalwane ukuthi why umbiko kwamele uqale kubelusi. Ungaqale emakhosini qala. Uliphathe Sunday. Oh, bengithi umbheke uchafuni. 1 Corinthians chapter 13 verse 10. Yes. But when that which is perfect is come, Yes. then that which is in part shall be done away. Uma okupheleleyo sekufika. Konke lokho kungaphelele. Ngoba belusi eBethlehem ababelusi izimvu zomhlatshelo. Babelusa izimvu yomhlatshelo siyahlabelela. Sithi igazi lomhlatshelo yonke amaJuda lalingasusa uvalo lingaqedi iqanda. Manje babelusa izimvu ngoba kwakunikela ngezimvu eyikhuphela hayi ngoba sinikela ngamazuba. Uma kunikela uNkulunkulu wanganikela ngamazuba no 100. Kwakuthatha imvu kuphela. Zazondliwa eBethlehem eJuda. Manje abelusi babelusa ubusuku nemini. Uma umbiko ufika kuba wawuyathini lo mbiko. Nanti udla. Elipheleleyo. Lezi zimvu enizelusile. Phelile umsebenzi wakhe. Amen. Uphelile. Nina belusi. Awuphinde amandla nini? 1 Corinthians chapter 13 verse 10. But when that which is perfect, When that which is perfect lokho kuphelele. Ngoba leli gazi lezimvu lalingaphelele ngoba kwakudinga ukuthi iminyaka ngeminyaka kuyonikelwa. Qhubeka mama. when that which is perfect is come, then that which is in part shall be done away with. Amen. Lokho okuhalf elesizulu lithi ingxenye. Lokho kungaphelele kuzoqhawuka noma kuzosuswa. Ngoba kuphelele. Now uma inkanyezi uma besuka ke baya kuJesu ngikhuluma indaba yokulandela ngizikhulumele ndawo. Lithi iBhayibheli inkanyezi benze njani bayibona babaqeda ukuyibona benze njani bayilandela. Ubani uphendula kahle? Sunday school. Yezami lezi. Uyabona uma bangazange bayilandela inkanyezi. Babeyofika lapho uJesu azelwe khona. Babangeke bafike. Kodwa inkanyezi yabahola. Bayilandela. Yafika yema lapho uJesu azelwe khona. Base bengena bafumana umntwana leyo. Khona abanye abahamba babona uJesu. Kuthiwa yini lezo izaziso seMpumalanga. Zazi ayizange ilandele lutho. Zawuzothi umbiko uthi uJesu uzwele ithi izwe inkosi bathi asambile. Zathatha amagugu, zathatha inhlaka, zathatha konke, zashona khona. Zaduka. Zaze zangena kuHerodi. Uma ingena kuHerodi zabuza, Herod akazi. Ngoba ilandele. Yabuzwa. Knowledge yokulandela. Oh, Jesus. Yeah. Herod hambani. Uma simfumene nabantu benzomtshana nami ngifuna ukuya ngiyokhuleka kuye. Mayisuka lapho organize ukuthi ayibulawe ingane. Wayengayini ukuyokhuleka. Ngoba senzenjani? Azilandela. Ungahlala abantu bengafuna uholwe ebandleni. Inhliziyo yakhe ingakhohlisi ungafuna uholwe. Ngoba usuthola umphongolo. Kodwa khona indoda uNkulunkulu ayimisile namakhosikazi athola umphongolo. Uthi uNkulunkulu
ihlonto zombili okuthiwa ibe phakathi ephongolweni. Nazi siyifundile lapha ya. Sisifunisela uphindi. Exodus 13 verse 21. Izwa abazalwane. uJehova wenze njani? Phambi kwabo. Azange bawuthele wena, akubanga yilowo nalowo. Noma useklasini umntwana Sunday school uyahola uthisha. Izolo bese ne-appreciation kamfundisi osiphethe kwi-region ku-Sunday school. Nathi sinabothisha, khona othisha abane-knowledge abafundile kakhulu. Kodwa abazihambeli. Khona umfundisi uthisha noma kwa-profession yakhe. Uyakuhola u-Sunday school. uNkulunkulu mayibeka i-vision uyibeka kubo. Le committee yakhe. Ibandla laseDubai lihlahla ehamba khona. Elase-Orlando lihambephi? Elase-Pickens lihambephi? No. Khona i-procedure siyilandelayo. Khona amadoda namakhosikazi angama-virgin care. Ukuthi siyaphi. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu amini. Wayehola ngensika yefu. Kwakuthi ebusuku. Wayehola ngensika yefu, yabona nje. Ngabona kukumdlalo nje ukuthi ungalandeli ifu. Laba nje abahlakaniphile labo mina abanomina. Bangasho malami mina ngilandeli ifu. Hawu, ngabe landela ngamafunja ngwazi ifunction naye nami usho nakho no. Nasebenzani sinabo abantu abanomina. Kuthi umisa izinto emandleni athi mina. Mina ngangilandela ifu. Kodwa mini wabahola ngensika yefu. Kumele balandele insika yefu. Ebusuku wabahola ngensika yomlilo. Wakuthi ma kumnyama lithi Nkosi wayebaholela uNkulunkulu ebusuku ngensika yefu kuze bangani. Akumiwe endleleni. Thwanini niphunyukile enkambeni balekaningeni. Uma kumnyama Israyeli wayiqhubeka hambe. Ngoba benensika yomlilo. Uma kumnyama ithemba zabo bona babenokukhanya. Ade sabelela omunye umzalwane la. Athi asidingi nasibani. Ngoba uJesu uyililanga lethu ukukhanya kwethu. Babekathi ilanga ukuthi bakhanyisele no. Babehamba imini nobusuku. Ngoba uNkulunkulu ebahola ngensika yomlilo. Makumnyama ithemba babona bayaqhubeka bayahamba. Lesikhathi emini uFaro nePiya babevinjwe ubunyama ngoba abanalwazi lokulandela. Babengakwazi ukuqhubeka makumnyama. Awuqhubeka sesibonisile thini ithatha mlinde bokuthi babengazwani makumnyama. Awufuni awuqhubeke stay verse 1 awufuni awuqhubeke. uJehova wahamba phambi kwabo emini ngensika yefu ebahola endleleni nasebusuku ngensika yomlilo eyakukhanyisa ukuba bahambe emini. Yes, yokhanyisa ukuthi bahambeni imini nobusuku. Ngamshiya uNkulunkulu. Akahambe phambi kwakho. Ngathi kumnyama basalona inkosi iphela mina ngisabona. Ungazwa abantu emasontweni thina siphuma emasontweni. Ungazwa abantu emasontweni bathi bakhuluma kuthi impela ihlobo kaKristu umsindisi siyaphumutha ihlobo kaKristu umsindisi siphumutha isitsha ebunyameni. Balandela bani? Ngoba uJesu uthe ongilandelayo akasoze ahambe ebunyameni. Bafana bahamba
imini nobusuku. Amen. Ngabona ibandla lesebusuku lithandaza. Ungabona ibandla ngoba kumnyama. Bakhonzana ebusuku, obaba bangakhona baze bathethe. Bathi lo mfundisi onobiza ebusuku nibizelana ebusuku. uIsrael akami. Amen. Imini nobusuku. Amen. Lithi iBhayibheli wabahola uNkulunkulu azange ebuka nje icathulo zeze enyaweni zakhe. Amen. For 40 years. Ubani umuntu uhamba ngesicathulo esisodwa for 40 years. Amen. 40 years baba ngesicathulo azange sibuke. Amen. Ngoba kumele bahamba akekho izothi ngizofaka isona esicathulo. Akekho ithi ngizofaka amatheli esicathulo. Kwenziwa uNkulunkulu konke lokhu. Ngoba wayihamba nabo. Lithi iBhayibheli neingubo zabo ayiguganga. Ubani ongaqoka leli bhanti for 40 years? Akusho ukuthi saseyibaqina abanye sebekhulile seziyabaqina isangeni. Ngoba usimakade wayibanakekela. Oh yes. Wayibanakekela uNkulunkulu. Imini nobusuku. Wayibanakekela. Abanye lezicathulo 40 years ngoba phela ikhanjwa namafashion edayela. Yabona nje lezi ezintsha zonke lezi idayela. Yana bayigqoke for 40 years. Nazo bese zidala zaphuma nasefashionini. Mawuqhaba ngazo kubathawe zabogogo bavele basilaba bangahleka bazibalala. Kodwa imbonile ukuthi uNkulunkulu ngoba begqoke impahla enjani. Bahleke. Amen. Abathi babazi Nkosi. ukuthi simlandelayo. Uthi asihambe nalezi icathulo for 40 years. Nkosi. Ibandla lingeme endleleni. Ngabe isozinhlupheka. Unyaka nonyaka unezinto zawo. Njengebhuku lelo phepha ufika ipage nepage nendaba ethile. Ungani? Amen. Ungabizwa ngalabo abathi abamfuna umholi. Nkosi. Uyayidinga i-virgin care. Uyamdinga utathola umbongolo. Amen. Ngoba ngeke usukela kumbongolweni uyithwalela umbongolo. Akusho. Wathi wafuna amadoda. Ungwena azothwalela umbongolo. Amen. Amholi uIsrael. Funda ukulandela. Angeke ube nenkinga ekholweni. Amen. Mawunolwazi lokulandela bengizoba nibefakaza la abazalwane uma unolwazi noma ngafika kuliphi ibandla. Angeke ube nenkinga ukuhlala basilingo angiholi umfundisi uma as long as sindisile ngizongxoxela ingane yakhe. Amen. Angeke kube nenkinga owange wazi uholo. Ngine knowledge nolwazi. Nkosi. Lokuthi indoda kaNkulunkulu mayiphambi kwakho. Fanele ngenilanga governing board. Fanele ngenilanga nathi ke senze nje iappreciation baba mhlawumbe. Sibe nje nenkonzo invite. Amen. Sithi inkosi sibongele virgin care osiyenzele. Amen. Ngibukile amabandla amaningi. Babukile Freedom Park, ngababuka obanibani, ngababuka obanibani, onke amabandla. Athi siphasa appreciation, ngabuka oshawela. Ngabuka ukuthi sibonga le ndoda ethola umphumulo phakathi. Nkosi. Abanye bakinvathi. Bathi nje ngoba uNkulunkulu uphakathi emphongolweni. Sibonga le ndoda noNkulunkulu eletha umbono abadleni ayiletha kuyo. Uthi uNkulunkulu Moses anonifuna indaba yomphongolo bazalwane. Uthi uNkulunkulu Moses noma ngifuna ukuvela kini. Ngizovela ngisembongolweni. Ata besha bazolobethi injumayela eyijunyola bokuzamela. Zivela kulezi injumayela. Emphongolweni. Ikhulunywa uNkulunkulu kodwa khona indoda. Inkosi yokubonga basalwane. uNkulunkulu Moses bayibisa ama-committee indaba yilusi ngihlale phansi. Ngifuna ukukhuluma ngendaba yama-committee. Ngiyayicela ngiyazi le ndaba. Ababehamba qala thina sesiba ney'nkonzo osayibisa ngokuthi yi-workers conference. Omunye umfundisi wathi esifundisa usuwalala lo mfundisi. Wathi lo mfundisi abaholi wasifundela izwi akwangashoyeni kwakushizo. uNkulunkulu wathi kuMose wayekhuluma noMose. Wathi Moses lokho ngibeke
kuwe wathi ufuna amadoda niyakhumbula ukuthi iqala ebandlana ama-committee ababa ney'membe ezingaki eziwu-7 yes now wathi uNkulunkulu ufuna amadoda abeyisikhombisa angeke ukhone lezi zinto uwedwa nomkhulukazi wakhe wacomplain wathi ngeke phela ube nesikhathi sefamily yakho funa abantu ozokhuluma nabo lezi ndaba wathi uNkulunkulu bese sifuna amadoda abeyisikhombisa wathi uNkulunkulu ngizothatha okukuwe ngikufake kubo uNkulunkulu kubeke kulo kuMoses wasethi ngizokuthatha lokho ngibeke kuwe wathi ngikufake kulamadoda onawe committee amen ungazoba committee hambe shayisana yelo futhi ngizosichasa izathu ukuthi why ngazoma ngilate noma ngizosichasa I don't know why lesisikhathi uzokhona ukushayisana kwamazwi emakomiti uMoses uthi uNkulunkulu ingakho ke kungekho right ukubona abantu noma ukubona abazalwane bemelana nomholi noma ukubona ama-committee elwa emelana echitha umholi abekelo bachithe komholi bafuna ukumiswa kwabo akusinjengo kaNkulunkulu akusiyo amen bese isikhathi kuba khona ukushayisana kwamazwi kodwa into abakusuke kwenziwa ngekho ubudaba kwakho kwethempeli I think it's somewhere of kings no kings amaphosi uNkulunkulu wathi ithempeli lisakhiwa amatshe onke ayizokwakha ithempeli ayilungiswa kuphi enkwalini ngiyafuna ngiyashuma eqaleni yes wathi uNkulunkulu yini kulungiswe lapha enkwalini wathi uma kufuna kukhathwe leli windi khathe liseza leli windi lalikhatha lapha enkwalini uNkulunkulu wathi ngoba uma selifakiwe endlini ethempelini akufuneki kuzwakala umsindo wesando umsindo wanwami that's why izinto zilungiswa le amazwi ashayisana le out ukuze maziza la ebandleni sifike seyilungile amen phela sikwazi ukuphikisana la ebandleni sibanga ukuthi abanye abanikela u1 abanye banikela u2 sizosho la no fanele umsindo ube ngale size la lento sesilungisile sesizoyifaka ebandleni no sinikela u1 sonke amen uma ubabona abahlezi lapha phambili government ungacabanga ukuthi ukubukisa ngoba bena akusikubukisa lalela bazalwane uthi uJesu mina ngimeluso omuhle umaluso omuhle uhamba phambili izimvu zasenjani ziyamlandela ithi Bible history abakelusi bakwa-Israel ngazibona uphethe umbrella intombi ayisayithatha ayisenakhompi othandelwa abaphathi nge-umbrella abaphathi lutho bayihambe ivule ngizofuna lokhu ufuna ukwenza beholo abazalwane ufuna beyithule endabini uyivule sisi uyivule yakho ngikhuluma indaba yokholo umelusi wa-Israyeli wayiphatha intonga aphatha udondolo lwakhe izimvu zizemva kwakhe besiyahamba uphethe intonga uphethe udondolo wayihamba phambili yikho iBhayibheli lithi udela ukuphila kwakhe ngenxa yani yezimvu uma ibona indlala zesilwane esithile nayo khona nje namamandla yabona ukuthi awusilwane esibe sizabula namhlanje uvela thathe intonga yakhe ayilalise kanje uma ilalise kanje lezi izimvu ziyakwazi ziyalandela zabona ukuthi indlela ivaliwe zizofike zibe athatha udondolo lwakhe azingelele isisilwane angitotela uphila kwakhe athatha udondolo lwakhe azingelele isisilwane asithobe asishaye asibulale wayisingabaholi abadlile ngababona behlehla phambili cabanga ukuthi kuyawokuhlala uma esesishaya sibulala bese kubuya udela uphila uma sibulala asibulale nini kodwa izimvu ayiphili asiphele abese yabuya afike lithi eBhayibheli uma kufika omunye angene
zimlandele ngoba azilazi izwi lakhe, ziyalazi. Uma emise kanje zilazona izimvu, angeke mangafika omunye athi uzoyibuza ngoba libehambe libhayisa abeshaya ngaba khona. Yes. Fika noma banatshela livela dindize libukele izinto. Ziyalazi izwi lakhe. Azimlandeli umelusi. Ziyamala noma bafika imhlambi yanamhlanje yantshontshwa nje ngoba iqhutshwa ngemuva. Amen. Jesus. Ayiho. Amen. Ihlangana nezinto eziningi nje ngoba iyaqhutshwa ayiho. Ibandla kaNkulunkulu liyaho. Abasebuya bafika umuntu ejazama uyazama ukwenza yasabe ngiyamazi ngisonja izifo. Bekuya aziyi ngoba ilazi. Lizo mase kufika umelusi siyalazi izwi lakhe. Uzofika susele intonga yakhe bese yahamba bese siyamlandela. Ngithina lokuthi strategy nalento bazama uma leadership iphambi kwethu manje phela i-Thanksgiving namhlanje. Amen. Fanele sikhuluma kwamaqiniso njengoba iphambi khona izimpi njengoba ehambile woshaya sasilwane wozingela umelusi izimvu singemuva eyifike ishaye kuwo thina singazazi. Thina sibonisa sigxumele sidansela shawu speakers uthole lesini asazi khona ifike zashaya kuwo. Amen. Zashaya kuwo asedlulelanga ngoba bahamba phambili. Ungababoni behlezi la phambili ngoba nepulpit yahlaselwa. Bayalihola ibandla bayalivikela amadoda athatha kwa-vision kaNkulunkulu. uNkulunkulu okufaka kuwo sizolivikela ibandla. Ibandla liyavikela. Liyavikela ibandla. Ngakho abaholi uThixo abayithatha inkundla yobuku sebethela awuyazi ukuhlakala. Awuyazi ihlakala yokuhola awunalo ulwazi ngoba uzama uhola. Nengane iholiwe ekhaya uyayibona nje Sunday school. Mawuthi no yamazwi no mawuthi yes yamazwi yes. Ingane othi ukhuluma naye Sunday school ikuphendula uvela ukubone kahle ukuthi Bedomholi. yes. Bandla liyahola. Basevuleka kulwandle basebeyawela. Asale babuya. Akukho bazalwane okusivile. Noma isiphi isimo sizoya kuso silungele. Kodwa sesihlabela sithi ngilungele ukuhamba nomaphi noma ngaphaya. Ngithawu ukusebe sifune hlabelele wathi noma kuyakhuphuka noma kwenze njani uzohamba naye. Siyabonga bazalwane ngiyabonga uNkulunkulu. Ngiyabonga masisithole ngiyabonga sesikhulu bakudlamini sesilindi. Thank you bazalwane. Amen. Thank you. Uthi yini nisithwalele umfuna. Yini uNkulunkulu aqhubekile yini ehamba phambi kwethu silandela yini. Ngesikhathi siyanikuba, ngesikhathi siyanilimaza. Sikhuluma konke sithandayo. Kodwa thank you. Lapho singaze ngahle khona nisithwale. Yeah. Oh. Mama isikhathi silate. Okay. Uhola. Landele eduze. Kodwa umhlaba uhlatshelelwa ngomama ukuthi Landele eduze inyathelo. Wakufanele babheke inyathelo ukuthi amadoda athola umphongolo anyatheleke. NoPawulu uyasho uthi nibalandela ababenihola nibazise athi nilingise ukholo kwabo. Oh, Jesus. Lithi manihamba lithi lapho amathunyao lwabo enyathele khona nani nyathele khona. Sizofika lapho siyakhona. Sizofika basemani. Kuphela sigade sibe ngcwele. uNkulunkulu ahambe phambi kwethu. Ngoba
kadragoni avuka uNkulunkulu endlini kadragoni ade sabehluliwe ngoba izuzu ngoba bengasengcwele ngoba makuthiwa umphongolo wesivumelwano sikaNkulunkulu noMoses noIsrael kwaba umphongolo wesivumelwano ngoba uNkulunkulu wathi uzohamba phambi kwabo wathi nina yibani ngcwele njengoba nami ngingcwele kuze uNkulunkulu aqhubeke ahambe phakathi kwethu. Singakusaba ukhona ungayiboni into imiswe ebandleni bese uyisola bese uhamba ukhuluma ngolento enziwe ebandleni 1 2 3 4 5 8 9 10 13 14 20 11 20 12 20 iba nolwazi lokuhola. Amen. Yakuthole kwenye indawo. Amen. Ungabona abantu uhambe bevula ama-ministry bengaqeda ngisho ukuthi wrong. Abanye bawuvula abafakile friend bakhona abavula amanye ayahluleka akazange aholwe uthi asindiswa nje wakafuna ukulandela le ndoda embolayo wathi ngase ngihamba ngoyidlela afike lapha ayibhidisha akakaze aholwe. Yabona inqubo yale mission umfundisi akayiBhayibheli college afunda iBhayibheli afunde phela ngizobona nje kuthiwa sebahlangana thina kwakunanifunda iBhayibheli nifunda iBhayibheli history bese nifunda church history. Ngizobona namhlanje kuthiwa sekuyahlanganiswa bonke usuyikhozi kubonke kundawo usuphuma nalokho 2 years of prayers sekunakho konke so ahambe abuye sekulayishe bonke walayisha iBhayibheli Bible history church history wabuya nawezana afika lapha akakaze aholwe afike evutha nomlilo waseBhayibheli college akasafuna ukulandela le ndoda akahamba khasela nje usondlela ukukhokha namazamba namasavuka akafuna ukubona yiba knowledge yiba nolwazi lokho. Hallelujah. Amen. Thola nomunye nomkhukhwana khona umuntu ufundisa ofika le ngithi Friday emondla kodlamele yamazi uyamazi kakhulu ubani umfana lo belepele ubani uthabo ubani ulo umfundisi lo umdlalose ubani isibongo sakhe ubani igama lakhe Thabo, yes, Thabo. Wafika washuhila umvangeli kanti ngoba abefundisi amaningi uma isaqedile umvangela laba befundisi labo bathi asilandele ibandla elithile ngezakalisho lelo wena Thabo phakathi kokulo bayimisela imkhukhu yabo omunye kwasi omunye laba babheki uzobabili nje makusekhanya bezobehlabele omunye upheka amazambanyana omunye upheka omunye upheka abazange baholwe ziyafika inkinga imashaya omunye ade shadu sekhule ebusuku the problem abazange baholwe wezwa amandla wezwa amafulufulu wezwa bethu Amen. ibalulwazi lokho. Hallelujah. Uyabathwala bakhe. Amen. Uyabahola. Mathi nomholo mongcwele ngoba naye umlaleli uma ungakwazi ukulalela umholo wakho uma ingqondo uzomlalela kanjani? Hallelujah. Uma ungakwazi ukuthanda umholo wakho ombonayo uNkulunkulu usezulwini uzomthanda kanjani ungamboni? Lithi iBhayibheli ngumqambi imali awulwazi uthando ngeke ukuthi uzolalela umangcolo ungamlalela ubaba oholo mama. Thina sizothi lina nabamoya iholo sikolo uNkulunkulu uyadala ukuthi wakhona uholwa bayazi ukongela esidinge ebandleni. Amen. Landela ungemi indawo suku nemini khona ukhanya khona indlela. Thank you. Hallelujah.